Mina ngathandwa umakoti weqiniso. Angithandwanga noMcebo. UNomcebo wafika ngengqondo yokuthi uze ngomcebo, umcebo angawazi ukuthi uqhamuke kanjani. Kanti umakoti wafika ngenhloso yokuthi uzovusa umuzi. Ngesikhathi efika kimina ngosuku lokuqala siqala ukuthandana, wakhombisa ukuba umuntu oqhamuke endaweni la khona esenomthetho oqinile. Kodwa uNomcebo wafika kumina ecwebezela, emuhle, ethandeka, eshayina ngempela. Wena wabona oBeyonce nabanye njalo njalo abangaconsi phansi. Uma umbuka ngazi ukuthi akayi endlini encane. Phuma la ngesikothe. Into ekhazimula iseza le kude. Ithi mayicwayiza kuthi bhanya ngamehlo akhazimulayo. Akubiza useza le athi sondela ndoda yabantu uzongibukela eduze. Isiphalaphala soqobo uNomcebo. Ethi meveza isitho kuncinciza bonke amadi amajita nezinsizwa. Ithi yayinhle nansi intokazi. Kodwa umakoti wayengadlisile ngobuhle nani nani. Wayebukeka ethandeka enezitho igabe ngenhlonipho nothando. Angikhulumi uthando lokuzenzisa kodwa ngikhuluma ngothando leqiniso. Uthando leqiniso ulibona ngani kumuntu wesifazane? Ulibona ngokuthi ngesikhathi ungenalutho unuka inyawo, unuka phu. Ethi mina ngithanda wena, ngithanda ukuthi unani. Kulesimo engifice uyisona ngizokuthanda uyikukiso. Makunoshintsho oqhamukayo loqhamuka sihamba ndawonye. Kodwa ngiyazi ukuthi abantu besilisa uma sebephumelele bayamlahla umuntu abasuka naye phansi. Kodwa mina noma ngaze kuthiwa uqonywe kanjani, kodwa mina ngizothanda wena. Ngiyazi ukuthi njengoba ungaka akwenzeki ukuthi ngaba unaye umuntu othandana naye. Kodwa ngikubuke ngakuthanda. Futhi ngiyakuthanda ngeqiniso nange nangenhliziyo yami yonke, kusho umakoti. Wathi mesho le kanjalo wabe sebheka lese flathela. Ngasondela eduze kwakhe ngambukisisa. Ngathi lento oyikhulumayo iqhamuka ekujuleni kwenhliziyo yakho noma iqhamuka nje kuphela kwindebe zomlomo. Usucabangisise kahle lento oyishoyo. Wathi konke engikushoyo kuphuma enhliziyweni yami. Ukuba inhliziyo nomlomo ngabe ngiyakubonisa iyona ekhulumelayo. Kusho umakoti. Unomcebo ethi mayimile kudlule zonke iy'moto shaya amahutha shaya amakhwela eshaya ngesinqe shaya ngama-hips ethi noma ehamba enyathela ngabatwana. Iyinhle into yabantu engathi mayigeza ugeza ngobisa ngobisi egcobe egcobe ngebhanisi esule ngebhanisi. Ngimbuke maye ngibheke ngimamatheke ngimamatheke ethi baby cela usondele sikhulume. Mina kunomcebo ngangibuka uthando leqiniso, ngibuka isipawupetshe esizothandana nami ngingelutho, ngiyizamela ngendlela engangiyizamela ngayo. Kodwa langa thizeni Nomcebo wangibonise enye yembala yakhe bengingayazi. Olunye usuku ethi uzongibona. Waqhamuka ehamba ngo-BM wazongitshela ukuthi nansi indoda yakhe. Yeqiniso mina ngingalutha nafokolo. Ngamphendula ngathi nomcebo kulungile. Vele anginafokoli kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uyoba nami nami uyongithatha engibeke kuleli zinga ocabanga ukuthi ngeke ngifike kulona. But umakoti ngapho lokho eshilo ethi mina ngiyokuthanda ebuhleni nasebini ungenalutho unani kodwa ngiyolo nginawe ngaso sonke isikhathi. Unuka inyawo unjena kodwa lokho mina nginandaba nakho ngoba ngithanda wena. Ngifisa ukukubona uwutho kusasa ngiyingxenye yempilo yakho. Ngathi nangu lo tsotsi ezodlala ngami. Ngathi mangicabanga uNomcebo buhle akayibona. Ngathi bengivele ngimlindele. Namhlanje uNomcebo kuthiwa shame makudlula eduze kwakhe. Umakoti kuthiwa halala. Umakoti wabonisa uthando leqiniso kulesikhathi samanje njengoba nje abantu besifazane ingxenye yabo bengasenalo iqiniso kodwa sebenothando lento umuntu akayibonayo ukuthi ubani unayo. Nomcebo ke qhamuke efake izinwele zenkonkoni esha ngenzipho ecwebezelayo egcotshiwe ezinde ephophothe ngathi ingele useqhamuka ezulwini. Kodwa umakoti wayeqhamuka njenge-natural ethi mina ngikuthanda ngothando leqiniso angibheke lutho kuwena wena unalutho kusho umakoti ethi kodwa ngifuna ube notho sengiseduze kwakho ngifuna ukuzokwakha umuzi kababa wakho. Nawe ngicela ungithande ngothando leqiniso hayi uthando lamanga. Mina nje ngifuna kuphela kuwena into eyodwa ukungithanda unginakekele. Angikhulumi ngokunakekelwa ngokwemali kodwa uma ngikudinga ngikuthole ngoba ngiyakuthanda. Namhlanje umakoti uwumakoti wesibongo sakithi. Kanti uNomcebo namhlanje sihamba phe kwakhe ngenxa yokujaha izinto. Ubuhle bakhe baphenduka umanyolo womhlabathi. Ngakho-ke ngithi nawe ungagabi ngobuhle ngoba ubuhle buyaphela. Ungajahi izinto zomhlaba ngoba izinto zomhlaba ziyaphela zokuthatha zikufake phansi komhlabathi sikungcwabe sihambe phe kwakho. Kumele ukhula. Uvunde umhlabathi ubheke phezulu kujabule intuthwane. Ngafunda isifundo sokuthi ikhiwane elihle ligcwala ibuku.